Boma Viva! Viva! Viva MK Women's League Viva! Viva! Viva MK Youth League Viva! Viva! Viva MK Student Movement Viva! Viva! All power! Angithi sizobopha amanxeba bengicela ke bomama ukuthi ke sisukumile ke isizwe ifamily ngale sizobopha amanxeba nangokomoya sisondele basazosondeza nabafundisi kodwa asisondeleni ngiyamema ukuthi sisondele sidrowe izulu right to the earth. Yes. Bese siyawabopha amanxeba ngoba la sihanjelwe iqhawekazi angakacali ke ukukhuluma kodwa bengicela ke sibe ne worship song A1 worship song Amen. Hayi sesingahlala phansi. Amandla! Amandla! Ngithanda ngibingelele abafundisi. Ngibingelele nina abaphathi bemfihlakalo zikaJehova. Sithi siyabonga. Yini namhlanje eninelungelo lokuthatha inyembezi zethu nisipresente before God nithi baba nazi inyembezi zamakhosikazi umkhonto wesizwe zilimele ngoba omunye ohambile omunye kuhambe ithambo lethu kuhambe omunye wabomama umama obengabheki yebo ulindiwe mina ngicale ukumazi
ngimaze ngoComrade Ntontoni ngisaza usho umlando bengicela ukubingelela ngibingelele ekhaya abantu bala ekhaya emndenini umndeni wakaLindiwe ngithi alehlile lungehlanga silahlekelwe nilahlekelwe isoja leli elihambile ihambe iqhawekazi akuhambanga ivaka akuhambanga ivila ngiyanibingelela ke ngithi uNkulunkulu anenze kahle mndeni wala ekhaya uNkulunkulu ngoba uyena kuphela okwazi ukufinyelela kule nxeba elivulekile namhlanje kulomndeni wakamkhwanazi kulomndeni wakamkhwanazi le nxeba elivulekile uNkulunkulu yedwa oyokwazi ukufinyelela kulo bese uyalipholisa kodwa uma nithatha amehlo enu niwabhekisa ezintabeni ningawabhekisi ningawabhekisi ku-friend ningawabhekisi kodwa nibhekise amehlo enu ezintabeni lapho usizo lwenu luyoqhamuka khona lapho i-healing iyoqhamuka khona. Ngiyathemba mndeni ngiyazwakala ngiyazi ukuthi niseyinhlungwini kubuhlungu ngoba ukufa into engajwayeleki ukufa into yenzeka each and every day but we cannot get used to it. We cannot get used to it. Akekho ngathi ukufa mina angikusabi. Wonke umuntu uyakusaba ukufa and ukufa kuletha ukudabuka ngaphakathi mase kufikile kodwa ngithanda ukunitshela mndeni ukuthi uNkulunkulu akandizondanga uNkulunkulu usanithanda lo owasemandulo lo owanamhlanje uyonithanda kuze kube phakade bekhuluma nomndeni ngibingelela ke abantu abakhulu ke manje bobaba nani ngibingelela i-youth ngibingelela ama-students bese ngizobingelela abantu abagcwalise lo mhlaba bawugcwalisa umhlaba waninga abantu abanesibindi abanebaqala ithambo emzimbeni wabo ngikhuluma ngani inzala abantu ngikhuluma ngani bomama kuhambe inzala abantu ngiyanibingelela mantombazana ngiyanibingelela mangibona nina ngibona umkhonto udlondlobhala mangibona nina ngibona umkhonto uthatha omasipala mangibona nina ngibona amaqhawekazi ngibona uDeborah abathi we are going to lead i-revolution and we are going to lead i-revolution ukuze sifinyelele la siya khona. It needs women, wise women. Angithi niyazwa bomama ngibingelela nina boDeborah sidabukile ngendlela eyisimanga ngifuna ke manje ngingene ekuthe uLindiwe ngimaze nini ngimaze kanjani kuthe uma lento seyizophuma underground ithele tsunami maseyizophuma underground wathi ubaba Ntomkhulu landani wonke amasotsha
ngisho nalawa sele ku-ANC. Hayi sawalanda amasoja, mina engawalanda qala amasoja ngoba bewaseduze kwami yilawa waselokishini lami. Ngalanda uNtontoni, ngalanda uNokzola, ngalanda aboJomo. Babeyi4 abantu engabalanda. Kwase kuthi for ama-suburbs into ngangayicabanganga ukuthi konje ama-suburbs awanakwa. Wathi kimi ubaba uMchunu, remember ama-suburbs awanakekanga. Ngathi ke wena ke baba uMchunu noSisithembi, angazi uSisithembi ukuthi niyamazi. Ngathi baba uMchunu noSisithembi nodila ngawo wonke ama-suburbs. Ku-suburb enifinyelela kuyo nangena. Ngadeploya abo Ntontoni. uNtontoni ke yila waqhamuka noLindiwe. Waqhamuka nesigayigayi esagijima. Yes. uLindiwe bafowethu, uLindiwe uyawuthanda umsebenzi and uyayi-enjoya into ayenzayo, and uLindiwe uyafocusa entweni omnike yona ukuthi ayenze, ube focus. Ubengabi scattered minded. Njengoba asamile la ubaba asho ukuthi sibulawa ukuba scattered minded. Yes. Sibulawa ungagijimi kuma lanes ethu. Uma singagijima kuma lanes ethu sifanise noLindiwe. uLindiwe phela there were few leso sikhathi, very few, and bawukwazi ukuthi mawunikeza ama-instructions izinto zenzeke ngokugijima ngaphandle kokwebhana. Kungakabi khona lesitayela esingenile lesitayela manje esokubanga ama-positions. Yazi umbona umuntu ayifuna i-positions kodwa uthi i-position kodwa uthi uyambheka umbone ukuthi no ayikho ne-capacity. Just nje makazobizwa ngo-organizer no-chairperson lokho hayi kumenza agcule abe muhle ngaphakathi, kanti silimaza inhlangano. Silimaza inhlangano. Bengicela namhlanje uku-honorisha uLindiwe. Uthi ngelinye ilanga ngokuhamba kwakaCommander uLindiwe ngethola ushintsho empilweni yami ngaphakathi. Ifweni ubunomhobholo lo osho ubabunyathi. Bengicela ukuthi ke senzeni i-introspection ukuthi zonke izinto ezimbi esizenzayo ingabe azilimazi i-organization na. Usihlale phansi umuntu angamunye, ungakhonjwa omunye umuntu, uhlala uyi-one, because angithi sonke siyayifuna inkululeko. Angithi sonke siyafuna ukuthi isithunzi somuzonsundu sibuye. Siyobuya nge-discipline. Ake sibeni discipline. Ake sibeni nothando amongst ourselves. Ake siyekeni ukuzondana, sizondelane into engekho. Ngiyacela siyazondana, we hate each other with passion. Omunye umuntu akuzonda angakakwazi nasemehlweni. Uzwe nje igama. Asiyekeni, asithandaneni ukuthi siwuthathe umbuso kuyothatha ukuthi thina sithandane, sirespectane, sihloniphane, bese siba yimbumba. Ngoba ayikho impi eyeke yanqotshwa ngamasotsha divided. That is why you are divided you fall, but united will stand. Uma siya kulama elections manje
siyasihlangene sizobathatha abomasipala kodwa uma sisikathathi sibanga ama-positions ukuthi maphume lo kungene lo maphume lo kungene lo angeke ngiyezwa ukuthi sekhona. Yes, comrades, we have to be careful. Sekhona ama-list ayandiza, siyezwa ukuthi khona ama-list ayandiza. Abantu bayoze babulalelane nje ukuthi abe selistini omunye arabheke off from the list. Ubani mina namanje ngisazibuza ukuthi asikayitholi directive yokuthi lethani ama-list ukuthi khethani abantu abazoba ku-council. Bengicela ngibeke umoya phansi. Uyazi ubuholi akumelanga sibugijimise. Ubuholi uma udalwe ukuthi wena uNkulunkulu wakhetha from your mother's womb akubeka ukuthi uzoba mholi, uzoba mholi noma kungaba nini, noma bangaphithizela lapha ngwakho bagile benzeni wena kodwa ukurelaxile bayobona uhleli lapho bathi nangumholi. Ngicela ningagilani yonke into inesikhathi sayo. Uma udalela ubuholi, one day you will be leading. Asirelaxeni silinde ama-directives. Angithi niyangizwa nani bomama? Asiyekeleni ukukarabhana bomama. Uma thina singabomama, we can be united. The rest will follow. The rest will follow. Siyekeleni ukukarabhana bomama, sikhulume indaba ezinhle, asizikhulumeni emphakathini wala eSouth Africa. Sibatshela ngePeople's Mandate ukuthi umkhonto wesizwe ubaphatheleni abantu basekhaya. Yebo. Siyekeni ukukhuluma, sikhuluma izinto ezibhidliza i-organization. Hey, kulamafoni wenu. Hey, ngiyabhidliza i-organization. Angazi ukuthi are you aware? Are you aware ukuthi lama gadgets wenu they are destroying umkhonto wesizwe? Ngiyanikhuza ke. Ngifuna ukukhuza kakhulu abomama because bomama wayengikhuza nina. Niyazi amandla eninawo. Niyawazi amandla umama awaphozesayo. The influence le onayo mama. Asikuhlakanipha kwakho. We are born with. Sizalwe kanjalo. But asikusebenziseni ngokuhlakanipha. Asikusebenziseni ngendlela eyokuthi izokhulisa i-organization yethu igijime up to 2029 sithathe ilizwe nge-2/3 majority. Manje kubo masipala uma fanele sibonise kuphi manje la kubo masipala. Nisho ukuthi the way kwenzeka ngakhona phakathi kwe-organization. Are we going to be able to deliver, to lead? Ngapho thuthu samamele, hey khona badla imali, khona bayenza njani? Comrades, asistopeni ukwenza umkhonto wesizwe i-ATM. Asistopeni ukwenza umkhonto wesizwe a vehicle that will take you to the heights. Because size ngendlela ezingafani. Bese kuyahlaba kithi esaziyo ukuthi umkhonto wesizwe lo usukaphi kanjani. Comrades, asiyekeni siyaphushana, singcolisana amagama, senza yonke lento
uke wayibona lento siyenza phakathi kwethu sisodwa. Uthi ufika umuntu akafuni nokwazi ukuthi kanjani kwenze njani, ukuthola lapho ufuna ukukhipha kungene yena. Because wena awukhulumi isilungu esihle sifana nesakhe. Ukuthi i-Betimes la iba la ekutheni sikhuluma isilungu too much. Sikhuluma isilungu too much. Bese ke senza siyapithanisa ukuthi isilungu nepolitiki are two different things. You can speak English, but uthola ukuthi le English ubathe uyayimamela ayinayo i-political content. Iyadestroya nje phela uqinisile baba. Uyithola nje ukuthi manje asisho ukuthi ukufunda kubi. Ukufunda siyakufuna, sabafuna abantu abafundile, because uma sikhuluma ngokuthi we want to own the means of production, sikhuluma ngani ukuthi nina abantu abafundile niyothatha ke bese ni-aligna izinto ngendlela e-right. Ngendlela e-right. Angithi nezo asingayipithanisi lento. Kuhle nifundile nani abangafundanga ningabi nomona ukuthi thina hayi asifundanga, and ningabi ne-inferiority complex. Hayi kodwa isilungu kumele sibe ne-political content. Manje la umkhonto wesizwe ngathi ufuna ukubhidliswa abantu abazisilungu kakhulu. Ngiyanicela ke mabavume, yazi kunzima ukufundiswa umuntu wena ozitshela omthathela phansi. Ngizofika ne-degree yami ngithole wena unganaye no standard 10, kodwa koze politiki angeke ngithinte, nama professor angeke athinte. Example, good example, ubaba wethu. Ubaba wethu waziwa njenge-president evelele umhlaba wonke. Niyakwazi lo? Noma abo-Trump bazama ukukunyathela lokho, kodwa kwashiwo kwathiwa the best of them all is in Africa. UNyamalala yiyo yabakhokhisa. Ngikhuluma ngomuntu ophelele ku-standard 3 if I'm not mistaken. Owathola i-education endlini because uNkulunkulu wakhomba isibeletho sikamama wakhe before ahlale esibelethweni. Wathi lesibeletho lesi ngiyasibusisa, siyohlala umholi ovelele umhlaba wonke. Ngakho-ke uNyamalala usakhele ikhaya. Lekhaya lifuna manje ukuthi thina silivikele, siliprotecte ngazo zonke izindlela. Bomama yabona protected, ngithembeni. Ngithembeni umama umcimbi ubambile, and it's not easy uku-influence umama. Anyakho umama uze ne-bad influence uthi uzoyihlohla. Umama it's not easy. Yingakho ke bomama ngicela sibambaneni. Bomama ngicela siyilide i-revolution. I-revolution ifuna thina. Abantwana bethu bafuna thina. Abantwana bethu
bethu basukusizini, abantwana bethu badla ama-drugs, abantwana bethu bayafunda bagogothe bahlale emakhaya ne-certificate, abantwana bethu bayarage, abantwana bethu bayabulawa, amadoda ethu ayabulawa. Kuhlala kubani? Kuhlala kumama. Ubuhlungu buhlala kulo owathwala lamathambo for 9 months. Manje ke mangibona umama obhayizayo ngizobuhlungu ngendlela esimanga. Ukuthi yazazi lo mama ukuthi uthwele amandla angakanani njengoba abhayiza kanje. Bomama sizowuthatha umbuso, bathanda bangathandi umbuso we-ANC. I'm sorry to members the ANC ezikhona kodwa umbuso siyawuthatha ezandleni zamasela. Bayatatazela, bayehla bayenyuka ama-headless chickens. You see, bomama ithuba leli, yazi ithuba leli bomama uNkulunkulu wasilethela a good Samaritan, but uyasho uNkulunkulu athi nomkhomba beyedwa oyolungisa isizwe. Hey, wasilethela umfana wami, wasilethela umkhwanazi. Yazi ukuthi yini asikuhlakanipha kwakhe, wakhonjwa lo muntu, wakhonjwa umkhwanazi. Is a chosen. Yasozithola nini indaba ezimbi kangaka, ezibone kangaka? Akuna delivery, imali ziphelela botsotsi. Yazi namanje bantu benkosi, umuntu osele kwa-ANC umuntu osapupula. Uyapupula. A normal person, a poor person, angeke ahlale abhiza bamba ithambo elingananyanga. Manje-ke thina asihlakanipheni, asisebenziseni lelo thuba, asibangeneni, singabuyeli. Lapho-ke siyobe sim-honorishile uMamlindiwe. Ngikhuluma la ngeqhawe ebelingabuye emuva. Phambili bokuba phambili, bekangathi abheke phambili ababheke emuva. Becela senzeni njalo. Ngicela siwuthande umbutho womkhonto wesizwe. Immediately umuntu enza i-confusion kulama gadget wenu, khona nani to order. Ngikhona to order. Umama mamuza ukuthi ukhuluma umbhedo la iceleni kwakho, ngikhona to order. Ungafakazi ngoba mawufakaza iyaqhubeka lento. It's an acid efuna ukudla i-organization. And singakhohlwa ke eyogcina, singakhohlwa ukuthi bakhona ke phela nabathuliwe. Yebo. And bakhona. Yebo. Okubuhlungu yazi ukuthunywa ungatrainwanga. Ubonakala ufihla inhloko kanti ibunu singapha. Thina sithi siyazazi lebunu zangapha.
We know all the elements zomuntu othunywe isitha. Angithi ngiyakhumbula. Phela ngike ngaba unpopular. Bakhuluma ngami kuma chat groups. And laba bakhuluma kuma chat groups bathi yilaba abathunyiwe. Angithi nonke ngikhuluma kuma chat group ngithunyiwe. Laba babekhuluma kakhulu. Bathi ubani lo ozotoyitoya atoyele uFloyd. Kwaba khona abanye bathi hey utoyitoyela ubaba angazi ukuthi wayibe bangazibuza ukuthi ubaba imtoyitoyele athule nje. Aba analyze the situation. I said because comrades, if you are trained for intelligence, ayikho into ezobhida, ayikho into ezokwenza kokani. Wayithola indaba wafocusa kuyo wazi ukuthi yiyo. Azange ngwathifta amehlo wami sebangimemeza ngapha nangapha ngathi kodwa wena Floyd nginawe shaqa. Yebo. Ngathi nginawe shaqa. Uyosuvele akavela. Avelile. Uphi namhlanje? Akekho. That is why ngithi qaphelani. Ngoba bakebe basegijima naye. Bangasabazi nokukhuluma nathi. Sebasibheka kanje. Hey, I was there kwabanye bagijima naye bathi angibasoni ngoba babengamazi bebangamboni. The intelligence yiyo phela ezokutshela ukuthi lo muntu akezanga kahle. Yebo. Thonyiwe lo. Akezanga kahle. Ngalwa naye ngaze ngasizwa ukuthi ahamba eMalawi ngathi damn it. Ngayibhala umhakabulo ngaka. Ngathi out. Ngomthetho nini? Yona le constitution yakhe. Wayibhala iconstitution. But wakhohlwa ukuthi iconstitution le siyahlala abanye ngeke sivilaphele. Sahlala sistudies. Uthabuye eMalawi ngathi ayikhona ufike kahle mfana wami bengifuna. Yes. Wathi uyadive ngathi. Yes. Wabhala incwadi, wabhala ama pages. Ngawathumela kwabaphethe bathi bayadukisa ngathi hey constitution. Ngiyabona ukuthi ngena ke fanele isimelo umsebenzi ongakanani. Bengicela ke sivikele umbutho wethu. Bengicela le vision kaMsholozi sigijime nayo singakhathali until sithathe ilizwe. I-energy kutheni ukubuyisa umhlaba wokhokho bethu ezandleni zomuntu onsundu. Angithi niyazwa? Yebo. Bese sinationalize abo reserve bank, sinationalize ama-mines ukuze wonke umuntu akwazi ukuhlomula. Yebo. Because if it was like that, ngabe akekho umuntu ohluphekayo la eSouth Africa the way iSouth Africa i-rich ngakhona ngama-minerals. Angithi niyezwa? Namhlanje sithatha abantwana bethu uzotshela umntwana ukuthi funda uzokwazi ukuthola umsebenzi omuhle. It's not about ukuthola umsebenzi omuhle, it's about ukwenza umsebenzi. Create umsebenzi omuhle. Angithi abantwana bethu fanele sibafundise ukuthi njengoba nifunda anifundeli ukuba ama modern slaves. Modern slaves. Ufunde thola umntana msekaphuma agcoka isuthu man abophe netie. Leso sikhathi ngiyambheka ngisho ngithe uNkosana modern slaves sami. Kodwa ngimfuna ngelinye ilanga angekho lapha eofisini. Ala phakathi la okuthi
kwenziwa khona zonke izinto la kukhulunywa khona ngomnotho wethu la kuhlelwa khona ngomnotho wethu ukuthi fanele umuntu ngamunye ahlomule kangakanani ngoba kumele sihlomulile at the end of the day. Akumelanga sihlupheke kube sihlala kwi-country e-rich ngalendlela. Yebo. Bokumele ngaba kuhlupheki noyedwa umuntu. Angithi ngiyangizwa. Yebo. Singafundela ukugijimela ukuyosebenza officeini la kwa-Oppenheimer. Sebenzela uku-own the means of production. Uone kube uwo-create imisebenzi. Ube part yomnotho yokukhulisa umnotho wase-South Africa. Angithi bomama asifundiseni abantwana bethu bomama elokugcina sengizovala bomama asibeni ama-friends nabantwana bethu ukuze sikhulise ilona abantu abasha ukuze sikhulise ilizwe lethu ngendlela enesizotha. Angithi ngiyangizwa bomama. Sibuyise iculture yethu. Iculture yethu fanele siyilwele ukuthi irespectwe. Our culture must be respected. Okay. Our culture must be respected. Yebo. Ilizwe lethu baliqala ngala okay. Ilizwe lethu baliqala ngokungarespect iculture yethu beza ne-divide and rule beza nokuthi khona abawani khona abobani bahlala le abobani bahlala le abobani bahlala le. Namhlanje uthola ukuthi sikhwebhana nje ngobuhlanga. Ngiyangizwa? Yebo. Ubuhlanga asingabuvumeli eSouth Africa ukuthi ke nake kube khona ngoba sukela kudala okhokho bethu babeyimbumba bahlangene nathi asibuyiseni leyo nto bese sifundisa abantwana bethu ukuhamba ngendlela e-right ngendlela eyomntwana womAfrika. Angithi niyangizwa? Hayi sobuye sixoxe bomama fanele ke ngenze nje i-workshop or i-seminar la siyodla umkhabulo sayowudla nge-English sayowudla nge-Afrikaans siyowudla ngesizulu